isigebengu esincane. Ayizakhala. Such a long time. Oh, I'm sure, but you see me on your social. I do. Oh my gosh, happy to see you. I'm happy to see you too. But I'm going to Oh, pigment. Yeah. Chicken bomb is South Africa. Chicken bomb. Hi, bafana bakithi. 7 rand in a dollar. So demand. Yes. Snatch G20 leyo siyasa. Ukhohle ukusho ukuthi happy birthday Ramaphosa. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to who? Celebrate the birthday. Happy birthday! Happy birthday, Rama. I say point, bafana bakithi. Bathe asingesiphinde siye point, sibheke khona njengamanje. Siyafika epoint kungekudala. Ila siye khona. Amaphoyisa ase-ready, guys. Siyakhala bafana bakithi. Kube. Amaphoyisa ready ngapha. Siyakhala. Pay a point, bafana bakithi. Ila isakhona. Hey.
Hayi, ngiyabila. Abaleka, bayabaleka manje. Yakhala. Obani labo? Ngeke baleka shona le. Selo ngeke bonkolo manje sizini. Ubala. Ubala oma. Locally chaos. Do you know what I mean? No fucking bunch of anything. I must have followed you and I was meeting the first. But even in the right of Kuluman, what we are local and because it's a shutdown. I'm not bad. I just don't feel. I'm not bad. I'm not so tired. I'm so tired. So I'm going to turn up on it. Oh, Paleta. Se point ke manje bafana bakithi. Hayibo basoka sikhona siwusuku. Ophela nzoni. Sobe sikhona. Niphana nemali la. Ade ngimthumile. Ngene point le manje. Se point manje. Sishelanga point. Hayi se point manje. Siphindela khona ke njengamanje. I know my
Rapa bullet already. Amatia gas. About it. When is over there, Hasta fue a vestir a la verdad, no vamos a financiar, no vamos a comer. Amaphoyisa asebenzisa zakhala nje bafana bakithi one battle pass, then about address. That's good. What do you want to do?
But the problem ukuthi apply ukuthi ihamba le applyela ukuthi ephambili problem ile hayibo azamaphoyisa mina ngosanga ngiyosaba ngoba wrong iroute bingayila manje abantu bafuna ukuya Fanele lishonele so laba bafuna ke point dakhala bafana bakithi hayi nanti lento ngisho first portion now. It's a standoff between amaphoyisa nabantu bafuna ukungena baye lapha epoint amaphoyisa abavumeli because that's route ayikhona so abantu bathi bafuna ukungena amaphoyisa nawa standing ready on attention yaphila mfethu azakhala nibaxoxene bashonele bazolimala ngempela amalokhu asebemile lapha bafuna ukubona as you can see now abanikazi bepoint bafuna ukuza Asikuzana phela sisodwa abafuna ukuza kushubile bafethu kushubile it's hectic kubi stand off between amaphoyisa la
Asambeni angithi abafuna ukulalela awuthi ngibakhuze. Guys, asambeni guys, asambeni. Sukumani sihamba asambeni. Asesolimala asambeni lungile. Sobuya ngelinye ilanga asambeni. Asambeni. Wozandla. Hey, wozandla asambeni. Asambeni lungile. Sobuya ngelinye ilanga asambeni sholele asamba Sizobuya konye, sobuya next week. Angazi nami kulungile asiyenze njengoba besho. Asambeni amaphoyisa yatha kula bantu wayekeni. Asambeni. Ay, next week sobuya asambeni. Kuhamba phone application siye asambeni. Kubani bangakanani lapha ya? Bangakanani? Siyana bafisa ukwenza ama-operations sathi asambeni. Abantu balethelwe balethelwe thina asambeni. Kodwa khona ukushuba kusazoshuba eSouth Africa ngothi ngasho. abanendaba kahle nathi. Hayi asambeni. Baba sasikhuluma iqiniso. Sasikhuluma iqiniso kodwa niyabavikela lapha. Nawe okusalayo niyawenza yini webaba lapha ama-rules and regulation niyawenza yini lapha epoint niyawenza ama-rules and regulation. Wena ukhuluma ngama-rules and regulation ayakhula lapha epoint. Ama-rules and regulation epoint ayahlula kodwa uma kuyithina niyawazi nize nibe ba-100 nize lethina kodwa lapha anikwazi ukubakhipha lapha. Umbhede nje indaba yale country le kumele ilungiswe le country le and izolunga shame zakhala. No problem. Uzokhala la eSouth Africa ngothi ngasho. Ipite le. Awufuna yona? Yebo. Sidlalile Sikhathele. South Africa bengase Eastern Cape bakatshela ngikhathele ngizosapota nobazi. Yewe sana sikhathele sidikiwe ngoku sidikiwe.
bakithi la. Hayi amaphoyisa azolala ezwile namhlanje. Yampethu. Right. Uyaphila? Kunjani? Ngibonile usuthetha lapha. Uthi izwe lethu leli. Lethu leli. It is our home. It is our home. Asina elinye. Abahambe. Abahambe. Ngena uthi ngisegilethi ngena uthi. Awe ma. Sekabe kuzovala. Ungene ndawo sekhona. Ngisebenza eRospet. Kodwa uzokhava. Yazwa. Ngoba ngafuna kwasiwa. Ngine-faith ukuthi uzokhava. Kabiyamba ngishiye. Akuzoba nzima kulo December hayi sesibona. Ayithi mhla 16 landelayo. Bawufuna la. Amakwanza wona. Sentwani, mina ngosentwani. Oh lo. Bathenge laba bamashi bangazi ofanele uboycott itolo and what not. So it's not an actual march, it's just like a demonstration. I don't know what's the right word. But ungathengi ndawo, ungarequest nje. Bafuna kahle ukulimaza umnotho. That's the whole point. Ukuthi makulimala umnotho, same thing abazama ukuyenza nala. Ukuthi the only way uhulumeni uthatha serious makulimala umnotho because otherwise nje basibona ngathi sayidlalela. Oh no problem la. Thank you. And say bahle and say cute nje. We moya engcwele kazi kwenzakalani ke lapha phambili. We. Hello, how are you? Yaphila. Ngiyakubhalela ku Facebook kodwa ngiyakustenda phela abantu baningi. Ngingakuvulela uyibone nawe inbox ovela ukhathana ube yimini. Nangu big man. Yeah, big man. Are you ready to gijima? Hayi kuzogijima la. Ngiyakutshela. Sosifika la sakhona. Buka umlungu. Wenze nangu. Umlungu into kana. Yabe ungubani wena? Ungubani? Wakwabani? Unani? Ufunani? Wenzani? Usebenzaphi? Mtsheleni bo. Hayi bo. Azomasha ma. Hayi bazalane ngeke. Yesosemdilini. Amaphoyisa esho kwashawa nobonani. Ngiyaphoyisa abantu. Ipoint bela bamela manje amaphoyisa lamu. Ngimtukisile ngathi siyale. So ngifuna umfonela ngimthethisa la. Oh shame. Njoba angiyeza phela ikwenye phone ngokuphazamisa. Ikhona la. Ngimtukisile manje ngifuna umlanda. Kodwa shapho zethi ngizolala nizwile namhlanje. Uzobune fika. Noma 6 pack. abangu Monday. Lapho kusawu Monday bafethu kodwa le ibalekile ukuthi mayenzeke. Ngamfonela nalapho ayezophendula kodwa. No ngikhathele ukugijima la leke ngiyagijima mfana ayakudlala. Laba badlali. Yabo mama shethu ukuthi asiwese peaceful ngempela akhali peaceful lazi akhala. Hayi namhlanje ngeke bakhohle. Azagijima amaphoyisa. Pigman ukhuma naye. Ngiyakufuna ngikuthukisa. Awe mana futhi lapha ya naba ya. Hayi sesiyafika la provincial office. Sihambe ngo-West Street sajika. Mtshela usisilanga sepoint mawuzongena uya ngase. Sihamba ngo-opposite le eNkawuthi Pond Road. Awe mana bazoshayana la. Sesifikile futhi. Uyabo provincial head office. Hayi abonke bangeniwe point la bezolinyana. Ngifuna ubuye ngakho ngifuna. Na amaphoyisa la mangakanani.
buya uze ngesikole lesi ice rank fika ujike ngo-ice rank ngo-right uzosibona-ke ngeke ungasiboni ungajombi irobot lakhona ujike ngalo ngo-right uma uthi sasemotweni sure ngiyabonga ngimdukisile yazi manje uthi ukephi nendawo uhambe waya e-SCR ovela sizoyifica khona uhande lobo ushayo manje nalabo bayiphaka nje belo bephikisana uthi senzeni khona othelethi lizwe mabavale mramba bavale chini bavale chini Ibhame iphethe amaphoyisa mfana. Yabona ibhame iphethe amaphoyisa. Ziredi zihlohlo bazobaphethe ngisho ama-bullets ama-live rounds phela lawo. Sekufike nalo. Ngiyambona. Hayi lona ngajabula usidubula. Hayi ngenza iphathi. Uthe baba edile kade beba ngapha. Baba edile I think balande ngisho private security awubonanga. Hayi bivele khona besamba la start. Ngisho khona lokho. Ukuthi waye bebeyilanda for Gada Western Smith. For what? Nje bahlale bekhona. Maqasho ba? Angasi ngisho sona amaSulman. Hayi bani. Hey bana siladelana lephoyisa bro. Ibhame iphethe amaphoyisa ngiyasaba wena. Liplona. Ukazingakanani? Ngikule Copperhead. Akanalutho lona. Usitshela ngokuthi Isitshekisa kanalutho. Akana right ukuthi mudiniwe. No, but I guess yeah, but they say it's not a physical march. But say it's like a strike, where they're encouraging not to swallow, not to spend your money at all. I'm so tired, Benanti. Ubona la action ingakhona. Ba record la baphethe ikhona. Usoniwe guys. Serious. Emapilitini. Yebo.
Izambathulo bokuhanja kwamasokisi. Sino manje? Sorry. Ngisathenge Mama boys, sewenzeni manje. Sewenzeni. Hayi kuyaliwa shame. Hi guys, how are you? We are marching. Nihlaleleni nemafonini. Nihlaleleni guys emafonini. Izwe liyahamba. Sinitshela every day izwe liyahamba. Musani nihlale efonini because uhlale efonini angeke sasiza njengamanje. Ngoba ngelinye ilanga kwaleyo phone izobe inganayo indawo in this country. Kule country izophelela ivalue kayona kwawena nje uzobe ungasana value so umuntu nje ngoba nakho owase South Africa. Sukani emafonini guys. Yasetshenzwa. No. Udala
Isikhathi sokuthi manje njengoba kukhona imarshal national shutdown kukhona amaqembu ezepolitiki ahlangane manje sibe into eyodwa sithi enough is enough. Yes, enough is enough. I-Cape Town ifuna ukuyimela manje ithola 50 billion njengamanje bathi bayenza labeza kwi-G20 njengoba belethe ama-Palestina basebenzisa i-focus bafuna uma befika-ke kwe-G20 njengoba kungamazi-20 khona bafuna ama-mineral khona bafuna igolide khona bafuna ama-chemical akwenza amabhodi njengoba lo mzimba so bafuna ukuthi enough is enough. Madoda lelizwe nizophaphama sengikhokha ama-rate emakhaya. One day nizokhokha ama-rate emakhaya. One day nizokhokhela indawo zokungcwaba abantu bakini. So-ke le nto lena not about ukuthi thina siyahlanya njengoba into esiyenzayo siza lapha ngoba sifuna iy'ngane zethu zibe nekusasa kusasa. Sifuna iy'ngane zethu zikwazi ukuthi ibhenefithe ngelinye ilanga. So-ke uhulumeni wase-South Africa akanandaba nathi. Umukela abantu abangenamaphepha wabamukela ekhona wakhuluma izingisi esikhulu ezingaka wathi sempati Masimba lawa wakashona ngoba ekugcineni nathi sinalo uzwelo kodwa ngeke kube nozwelo ngezwe lase-South Africa. Ngizothi emakhosini amakhosi uma ngabe engasukumi uma amakhosi engasukumi abe nengqungquthela yamakhosi onke lapha e-South Africa eyeke ukuhlukana kwembono ezothi sizolwela izwe lethu siyophaphama singenandawo bukani ngiyanitshela. So njengoba sikhona sihamba sihlangene ubona abantu bebangaka asikho happy yilokho bafowethu siyabonga. Amen. Amanda siyabonga mfowethu wethu Africa Mahibuye Number
Come on.